Hayibo chomuka laphana. Hayibo ubani-ke lokugela umuhlanje? Muhle, never that. Mina ngiyababa ngikhala manje. Awuke ngeke nami ngiyinqaba. Sanibonani, yindaba nombuka ngathi ngitshitshela ubaba wenu. Hayibo girl musukuphapha ngizokufaka impama. Sanithatha personal lento. I was joking. Okay, siyakuzwa girl manaka awunawo umgosi la. Umuhle kanje ngeke ungitshela ukuthi awunawo. Manaka uhlala kuvela. Hayi. Yambona nje lo chomo ukuthi uhlala eMadagascar. Kuphi? Cha, uqonda ukuthi I'm from Madagascar futhi. Awukahle sisicobuza unamkosi. Yes, nginawo. Yazi izolo ngihlangane nomunye umfana nje onekhanda emisoko rectangle. Amagama anawo. Yo. Mana girl awusho lomfana oyiseqa mgwaqo. Mana kutheni? Ngizwe ukuthiwa uyazibhoshela amayelele. Mana sisicobuza unamgosi osizela nawo lo. Yabo thina sikhuluma umgosi, sikhuluma umgosi one-vibe, umgosi onomzuzu. Manje lo mgosi sitshela wona sibuza nje sisi. Like usitshela ukuthi la endaweni nogogo msolaka ukuthi unemfene.